Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Ikubheka iminyaka eDandi eJuly owethe kuzokwelekelela ebuhleni kanti libunjwa liseva kwamashu. Nina bakambombo usho umnyama nazi indaba ze1KZN TV okamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Kugujwa kweminyaka engama-21 kokwasungulwa kumjaho eDandi eJuly ohlanganisa izifundazwe zonke zakuleli emjahweni nomntelebhelo kwamahashu ububanjwe keDandi. Kulo mcimbi bekulindele ukuba ke othathe kumhlanganisa ehambe ke nesamba ke semali esiyela kuyigidi ke e3. Kanti kumnyango wezemidlalo amasiko kanye namaciko kulesifundazwe uthi lo mjaho usuthuthuke kakhulu kanti nosomabhizinisi bathola ithuba lokuyithuthukisa. Kanti meya kamasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi abantu baseMzinyathi bazokwazi ukuzithuthukisa. Okuhle kakhulu siqeda u21 years manje. Saqala kancane seqala nje imkhomelo kuyi oblanket. Umuntu owinile thola nje ublanket futhi I'm sure na ublanket kwangakabi ilaba ominki sekomhlanje kwakuyilabo oblanket nje abancanyana. Kodwa usukhule kakhulu kumjaho wethu eDandi eJuly ngoba usuqeda 21 years nje kuningi kakhulu esesikubonile nanemkhomelo owumncane kakhulu kodwa futhi manje seku 2 million imali ekhona abayitholayo namhlanje. Ngikhuluma nje sikhona ngineqiniseko sabo ukuthi ngibanikezile u15,000 omunye ngaphinda ngamnika u20,000 ukuthi bazosherisha phela ukuze bethole amahashi ke siyafisa ukuthi amahashi akhona la awine nawo akhona eMzinyathi. Khona manjalo abangenele lo mjaho babonga isithuba abakwazile ukulithola nelokuzithuthukisa. Engulindele namhlanje obvious ngilindele iwin sekungenzeka nje okwenzakalayo kodwa ngibhekile ukuthi ngiphume enombolweni. Njengoba ngiphethe inkabe embili ngiphethe nangikhavela khona enye sawuchecka lapho appetite so ngibhekile ukuthi hayi ngizobuya nami enombolweni nababuyayo. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV eDandi. Umasipala wethe kwaZulu-Natal usujubeka ithimba lizokweseka liphinde lisebenzisane ke nethimba lodongo olubhidleke umkhulu amaNazaretha asebuhleni aholwa inkosi kunyazo lesiZulu ukuqinisa zokuphepha eNandi eThekwini. Lolu donga ke libhidleke kwalimala abantu abangaphezulu kwabahlanu. Iselokhu iqhubeke njalo eminyango kanjani nomasipala eTheku okuvela nokuzozwelana nabebandla lamaNazaretha emva kwesigameko esenzeke ekuqaleni kwaleli sonto sokuduluka kwedonga. Kulesi sigameko kulimale abantu abangaphezulu kwamahlanu bayiswa esibhedlela abanye badedelwa ngenxa yemhuzukwana bebekade beyitholile. Umasipala eTheku ngesikhathi uhambele kule ndawo uveza ukuthi usejube ithimba londiniyela okuyilona elizosiza abaqhubeka nalomsebenzi okwakhiwa. Esontweni enkonzweni kaShembe sizwele ukuthi kule nomonakalo wenzeke ngomsombuluko lapha istructure bekade isakhiwa siwile selimaza abantu aba-8. Sajabula ukuthi akekho noyedwa oshiyile emhlabeni aba-6 balabo-8 balashelwe nje ukuzibana emncane kodwa ababili sizothola basesibhedlela and kodwa nabo bayalulama. Kuze kube manje akacaci ukuthi yini imbangela edale ukuthi kuwe lolu donga. Ngodebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 kiseThekwini. Intsha abesilisa lokushina kwamasha eThekwini iveza ukuthi kuba khona kwenhlelo eziqondene nendlela okubakhulisa bebe ngabesilisa abaqotho kungasiza kokutakula intsha kuyidakamizwa. Laba basho lokho kade kuqhubeka komcimbi okubakhulisa obuhlele kuyibandla kwamashu Congregational Church. Umhleli walomcimbi uchaza kabanzi ngawo. Isihloko sabo nje sithi boys becoming different men because we want to emphasize ukuthi bazobafana abahlukile azokhula bamadoda ahlukile kumele impilo zabo zakhiwe balekelelwe kakhulukazi njengoba kugcwele inselele ngake emhlabeni la khona abantwana bethu beyithola bephakathi ezidakamizweni. Ulusha lukhuluma neziko lezindaba luveza ukuthi okungabe nabo ubudlelano nobaba babo besakhula kungezinye zezinto ezidala umonakalo empilweni zabantu abasha kakhulukazi abesilisa. Thina sinje sikhule dala ungakwazi ukuxhumana kahle nobaba wakho ubukuthiwa ukwazi ukuxhumana nobaba wakho awukwazi ukufinyelela ke nobuqale kumaqala kwema ukwazi ukufinyelela baba. So there is a lot of things esingayifundanga kobaba bethu ngenxa ukuthi besisaba ukusondela kubona. Ama challenges amaningi esiwafaceayo abantu abasha ababesilisa ukuthi
abanye bethu bafisa i-peer pressure yabo, abanye bethu bafuna ukufana nabanye abantu but ababoni ukuthi le pressure le abayifaka kuyona ngeke ibahambele kahle futhi nakhona ngeke ibaneze impumela enhla. Lolu hlelo kanje ngibona ngathi lizosisiza sonke nabafethu esikhulayo ukuthi lisazisa ukuthi umfana kumele aphile kanjani, ulendele ukuthi izinto ezenziwa umfana zenzeke kanjani, njengoba sonke esibani iningi lethu asinalo ulwazi oluningi ukuthi umfana kumele alendele kanjani. Isikhulumi sosuku ebesivela ngaphansi kamasipala iTheku sigqama sokuthi kubalekile ukuthi uma ukhuluma nolusha wethula ubufakazi usuke wabhekana nabo ukuze uzoba lula ukuqonda ngendima nabo okumele bayidlale empilweni zabo emndenini kanye nasemphakathini. Okubalekile kakhulu I think akusikona ukukhuluma ngezinto that you read in the book. Ukukhuluma about yourself, ukukhuluma ngetestimony yakho kulula kakhulu because ukhuluma ngezinto osudlulile kuzona. Ama challenges ohlangabezene nawo okwethu ezobhuta abadala ukuthi sibatshele ukuthi kulama challenges, if you come across this is how you're going to deal with those challenges. Ilokho nje ukuthi sicobelele nabafana abancane because we know ukuthi most of young males inkinga banayo eyokuthi abanye babo they don't have father figures, so kuyi-responsibility yethu ke thina ukuthi sidlale leyo role, senze isiqiniseko sokuthi empilweni sibanika the right direction. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngikwaMashu eThekwini. Usomnoma kumasipala waseNewcastle endlanele kaMthani umntwana uthenga amehlo Zulu uveza ukuba inkinga kagesi ebhekene nendawo yaseNewcastle izoncipha uma ngabe sebeyiphehlela ngokwabo ugesi. Kanti usho lokho emva kuba kulo masipala uthole uxhase inkampani ezimbili ezokwelekelela ukuba kwakhiwe iziphehli zikagesi endaweni yaseCharlestown ezothatha ke isamba semali sika 8 billion wamarandi. Kanti ke lo msebenzi kulindele ukuba kube namathuba omsebenzi alinganisela kumakhulu amahlanu azodaleka. Usomlomo kamasipala eNewcastle umntwana uthenga amehlo Zulu uthi ukwakhiwa kwalesi siphehle sikagesi eNewcastle kuzolekelela kakhulu ukunciphisa izindleko zikagesi kumasipala. Sizoba nomhlangano kusasa nje ngoLesihlanu. Sike saba nawo umhlangano nayo ama companies lapho ngoba mabili ajoin lahlangene. Saba nabezokuthula ipresentation. Indawo lapho izoba khona lento izoba lapha yana kunendawo phezulu lapha yana ila within Newcastle kodwa icishe bekuyiborder eNewcastle neFree State. Nawukhuphwa ngeborder space ngeke uyazi ke iseborder space neplaza elinye la lapha eborder space okuyona lezi zinto izoba khona la mathebhayisi lana womoya azobe efakwa khona lapho. Indawo from here ema office ethu kuyakhona is about 15 kilometers ukuyakhona. Office njoba ngiphawula ke kusasa ke sizobe sikwazi senza njengomnyango wami. Uqhube ngokuthi lezi ziphehli zizokwakhiwa ngaphansi kaWard 1 kiwo lo masipala. Ngoba le ndawo yonke ifola under Ward 1. So sizoyibamba ke imhlanje ngokuhlukana ngoba izinda zamaplaza. Sizoqala eCharlestown sibiza umphathi wawo sibazise bazobe bekhona lababanikazi bomlilo. Umlilo le company siyonke. Bese bakwazi ukubachazela abantu bese ke chaza futhi ukuthi akhona amathuba omsebenzi sanikezela abantu nje ukuthi bazi ukuthi so nasuka ke lapho bese siphekelela eborder space eduze kwale ndawo sesiqoqa abantu abaseduze nalowo maplaza. Uphinde waveza ukuba lo msebenzi uzothatha imali elinganiselwa ku8 billion wamarandi kanti kuzovuleka namathuba omsebenzi alinganiselwa ku500. Busy working on that one. Yilokho ke kodwa ke imali ke yonke nje obakade uPaula imali siyonke yaleyo msebenzi about 8 billion of which siubonga kakhulukazi umhlonishwa umeya no nama officials kakhulukazi aka DPHS naka technical okuyibona kade bephuma sabacela ukuthi hayi bo Kubi kuthobeka dladle ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Asithi ishelele itolweni nabeselo siyabuya futhi nezinye zeindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba zethu esithi ngehamba phambili namuhla. Igubhe kweminyaka edande eJuly owethe kuzokwelekelela ebuhleni kanti libunjwa liseva kwamashu. Kube injabulo yodwa ke mndeneni okacele Sen Faith unikelelwa ngendlu lo mndeni kusuhlala isikhathi eside uhlala endlini engeke esimene esigculisayo. Ikhansela la kwa3 ngaphansi komasipala kumzumbu Thabiso Ngwazi uthi ucele usizo lokwelekelela akhele lo mndeni indlu kuze nabo babuyile ngesithunzi njengoba bebehlala kwindlu evuzayo. Ikhansela la kwa3 ngaphansi kwamasipala umzumbe lithi kubalekile ukubuyisela emphakathini. Lukusho lokhu ngesikhathi bezovula ngokusemthethweni indlu kumndeni obuhlala endlini engeke esimene esigculisayo. Ikhansela lithi lendlu bayakhe ngosizo lasomabhizinisi wendawo. Lendlu inikelwe nempahla phakathi kanye negross. Namhlanje usuku olukhulu eSouth Africa nasemhlabeni wonke jikelele. Usuku lwaMandela. Ukuzala kwababa uRolihlahla Mandela. So ke siyazi ukuthi kuno 67 minutes whereby kufuna kube khona wonke umuntu kube khona into ayenzayo. So ke thina sithathe lo lusuku ngosuku olubalekile kuthina ukuthi sivakashela umfowethu oyekade benesicelo sokuthi ufisa ukuthi akhelwe indlu. Ngenxa yokuthi ke ngiyazi ukuthi la endaweni kunosomabhizinisi. Ngabe sengiphuma ke ngiyakocela kubaba umfowethu uNtobela. Udume ngelika baba uMandla ukuthi ngicela phositshe sivivaneni kwakhela umfowethu indlu. Uthi nabo bengabaholi bomphakathi bayalidinga usizo ukuze bakwazi ukusiza umphakathi. Ngicabanga ukuthi kuyinto ebaluleke kakhulu ukuthi ikakhulukazi thina ezi sabantu aba leader of society noma samakhansela. Ezinye izinto ayidingi ukuthi uzenze ngomasipala noma uzenze ngamandla akho but ngokubuka abantu nosomabhizinisi abasuke bekhona endaweni uyakwazi ukuthi ubhalele osomabhizinisi ucele le nto eyicelayo. Nalana nje akubanga amandla ami ezukhansela kodwa kube ukubhalela abantu abathile laba nalaba ya usizo oluningi mina ngilithola ngokuxhaswa abantu. But kubantu kuya appears if kwamandla ami kahle kahle angikwazi ukuthi ngibe namandla ngingedwa. Nginalento engikholwa ukuthi together we can do more. Yona ke le engiyisebenzisa kakhulu mina nengikholwa ukuthi yangilekelele ekutheni ngilekelele umphakathi wakithi. Unikelelwe ngendlu uthi ukhuleka nzima waze wayeka isikole sasithanda. Ekhaya isimo sami sibenze makhulu ngisakhula. Senze ngenza ngaze ngayeka isikole ngisathanda ukufunda. Kodwa ngenxa yokuthi khona umuntu engizona nabo wasemphakathini okwazela ungixhasa ngayo yonke into engicelayo bakwazi ukunakekela ngayo. Ya njengoba namanje wangithusa kakhulu methi angihamba ngikwenza i-quotation yendlu. Ngoba baqala bathi ngempisiza emva kwalokho bathi ngihamba i-quotation yendlu. Uthi magneta noma kunomoya ubengalali. Besinzima kakhulu because benginomoya shothi bengalali kahle kahle yabo. Bengiletha shothi ngihlezi ngimove imbed ngapha nangapha. Abo benginomoya ngimele ngibele phezulu kwendlu ngibeka amaplango noma itini. Usomabhizinisi owenza umnikelo uthi kubaluleke kakhulu ukubuyisela emphakathini. Kusho ukuthi nje ngabuka isimo umfana phila ngaphansi kwaso. Mase njengomuntu osomabhizinisi ngase ngithi angizama ukumsiza. Kubaluleke kakhulu ukuthi osomabhizinisi kuloko abakutholayo babuyisele emphakathini basize nalabo bangeke bakwazi ukuyisiza. Lumbiko benuwethulelo uZamanda Sicele wezindaba ze1KZN TV gise Sunface. Inhlangano ke ihlanganisa inkampani ezahlukene iKhathomlazi League ikhomelisa abadlali amaqembu nabaqeqeshi kumcimbi wabo okuvala unyaka. Le nhlangano ikholelwa ukuthi ke lemidlalo iqinisekisa ukuthi abasebenzi baba sesimene esifanele ngokwempilo baphinde bakwazi ukuba ke nobudlelwane nezinye ke imboni. Shelwe ihlombe umcimbi okukomelisa abadlali abenze kahle ngaphansi kweKhathomlazi League ehlanganisa amaqembu ebhola lezinyawo asuka kwizinkampani ezahlukene. Usihlalo wale league Wiseman Dlovu uthi lokho kusiza kakhulu abadlali bahlale besesimeni ngaso sonke isikhathi. Ukuthi abafana abasebenzayo behlezi befit ngaso sonke isikhathi ngoba awukwazi ukuthi uma umsebenzi kube uthi uyasebenza nje kuphela kodwa ukuthi kunezinto kufanele uzenze ukuze ugcineke ufit nanokuthi ke iyona platform esikwazi ukuthi ke mhlambe ke sikwazi ukuengage nabasebenzi njalo ukuzwa ikhalo zabo. Le midlalo iphinde iqinisekise ukwehla kwembhikisho emphakathini.
siqala lento esayenza idelekazi ehla kakhulu noma kukhona lapha nalapho kubalula ukuthi sisheshe sikunqande and sisheshe sikwazi ukuthi sikubone kudalwa yini noma kuqhamuka kuphi mhlambe nje ama award lawo esiwenzayo okwesithathu manje siwenza and futhi safisa ukuthi siqhubeke nawo. Abaxhasi balemidlalo kwi GeForce Employment Solution ithi ukweseka kwayo le league kuhambisana nokusebenzisana nezinkampani ezahlukene njengoba isiza abantu abasuke befuna umsebenzi. We saw ukuthi there is a true and saqala ke sathi nanti ibhola, even though over the years you can see ukuthi ayifikile league la sifuna ifike khona, kodwa iplay yethu ukuthi siyacela emakhampanini ukuthi angenelele afake uxhaso ukwenza sure ukuthi le midlalo ayishoni phansi, and nathi njenge GeForce siyinkampani encane kodwa futhi we are doing very well in the market. Kukonyeliswe amaqembu enze kahle kanjalo nabadlali kanti nabo bazwakalisa ukujabula okukhulu ngokuzuza kwabo izindondo. Ball kuziyahlanganisa nje osazosebenze ngoba nasemsebenzini la imsebenzi la ile la yamasteli sitholakala nangebhola kakhulu. Lento ama companies nje la sefuna abadlali bebhola kakhulu. Ndawuthi season lokho ukhombisa ukuthi ngikwazi ukuyimisela nangesizini ezayo into esibuye team yami phinde ithathe. Bona umsebenzi engathathanga akusho ukuthi thina asenze kahle teamini. Futhi bakhona ababona ukuthi thina senza kanti ngama defender kancane kube defender lesizini abo umuntu othathanga. Sicela sidlusa nje ukubonga ku GeForce ngekusinika ithuba lokuthi njengoba singasakwazi ukudlala emakhaya sesibadala kangaka sesikwazi ukuthola ithuba emsebenzini, singayeli umsebenzi kuphela, sikwazi ukuthi ngama weekend sibuye sokuthi kuyo relaxisa umqondo kahle. Iligi entsha kulindele ukuthi iqale ngenyanga kaNcwaba. Izindabeni z1 KZN TV beku Thabani Maphumulo eKhetho Region. Namuhla bekuusuku lemidlalo yebhola ezinyawo yomqhudelwano yeminyaka yonke yokuhlonipha umntwana uMangosuthu Buthelezi. iPrince Mangosuthu Legacy Cup ebibanjelwe enkundleni yezemidlalo ePrince Mangosuthu Regional Stadium Olundi. Kulonyaka singathawa okwesikhombisa njengoba ke selokhu yasungulwa ngonyaka 2017 iqembu lamaZulu FC. Kubonakala ke abalandeli abaningi enkundleni yezemidlalo bekubuthela ngobuningi babo ukuzothamela ke noma ukuzokweseka amaqembu abo. Abagqugquzeli balemidlalo bathi ke lemidlalo ibe impumelelo. Kodwa sijabule kakhulu ukuthi lolu suku lufezeke. Into emnandi nje ngijabulisile ngoba sobe lokhu sishintsha besiyitholile iChiefs, siyitholile nePirate neSundowns besinenhlanhla kuloko. Manje ngamaqembu abengxenye lomdlalo uLundi United iguqiseka amaZulu FC ngo2-1 ngesikhathi ke iNsingizini Hospital iphaxabula ke iMbabane Highlanders ngo4-1 uma penalty. Inkosi kaButhelezi inkosi Joseph Buthelezi ibingxenye ke yalemidlalo indodana ke kalowo oqanjwe ngaye umntwana uMangosuthu Buthelezi. Ngosente Mthembu Olundi. Asiphinde sithi shelele itolo nenebesilo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ikubheka iminyaka edande eJuly owethe kuzokwelekelela ebuhleni kanti libunjwa liseva kwamashu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivale irand kuleli ngu-16.47 kuyidola laseMelika, kanti belingu 22.18 kupondo waseBrithani, lingu 18.85 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibikade $3,994.90 ounce, kuthi intengo engahluziwe yona ibime $84.23 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Usawuhlabeka inhlali ngokuzokwenzeka ngekusasa lakho umdlalo weBafana Bafana uThabang Mathuludi osekuphela amasizini amabili kubika ukuthi ubangwa iMamelodi Sundowns, Orlando Pirates kanjalo neMpofana iKaizer Chiefs. Sekunesikhathi ke sithi uMthuludi oneminyaka ngama-27 wephulukwane sithi kuvela ukuthi ufuna zinkunzi zeBetway Premiership. Ukugqama kaMathuludi kumasizini adlule kuholele ekutheni kathole indawo kuBafana Bafana ebidlala kwindebe yomhlaba. Ngaphambi kwalokho kuHugo Bros ubehambe naye kwe-Africa Cup of Nations AFCON ebikade seMorocco nyakenye. Ngokusho kwalomdlalo iPolokwane ke bimnika ikhefu elide kunabanye njengoba beseqenjini lesizwe, kodwa ke waqoma ukushesha abuye ukuze ukuqala kwesizini entsha kuzomfica elungile ewumqemane. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Yani nabakaqambula inkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwaSoshangane. Okamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile